John 19 verse 30. Kwathi ukuba uJesu ewamukele uvinika kwathi kufeziwe kwagebisa ikhanda lakhe wafa. Zongizingelosi ngonyama yomndeni kaJuda iyalenge esiphambanweni seduze la izoligebisa khona ikhanda uphake nalomthwalo wakho ithi imizoshithi kuphelile ithi kufeziwe ujijele ungayiniki ngoba ubuyinikile usobuya uqoqa Wathi uJesu lemisanga nazo ngoba kakade bafanele kufeze kumbhalo ukuthi siyakuzalela indodana ewathwala onke amahlazo ethu hayi amasiko bazalwane wathi uyojika ukona kwethu lithi masilithela igazi lisithela ugudle kokubi sivuleka amehlo sikwazi ukuhlukanisa hayi shintsha isibongo bazalwane zonke izinto engilifundayo babe amaqembu mabili bakhona izibukeli kukhona nababe udabukela isiphi iqembu wena bona nababe khimkhaya namanje bazothi bejikje nabantu esiphambanweni inhliziyo yakhe ngangizwe lithile lithatha ubani lithile lithatha ubani ubasiwe uphelile isingonyama yezulu igeqisa ikhanda iyafa ayihambe nemthwalo yakhe bathe babesaliqalizwi ngayibona iwa nesiphambano ezinokala imiwa ithatha ububi babantu ivuka nabo kaze bamiyokuthatha noma ngizobuyela nabemi zonke izingeno sesiphambanweni elenganezelelesi khona manje kuzobhoba ukuhlangothi igazi elizophuma namanzi alizuba ihosepipe lizobheka enzansi eleselelesi lizobheka enzansi
uphake ukuthi ihlobo legazi elizokuthela ngoba khona likaJesu khona leselelesi uphake uthola igazi okuyilona lona ukuze